Ethula inkulumo yakhe usihlalo we-Action SA ukuzwelonke uMichael Beaumont uthi bafuna lesi sikhundla sephini lemeya. Kulo mkhandlu sigxile ekubhekaneni nokulethwa kwentuthuko ebantwini njengoba lo mkhandlu ubhekene nezingqinamba eziningi zokugqoza kwentuthuko. We have come up with a set of delegations that is going to see Mayor Brink and Deputy Executive Mayor Moya do excellent work together in working for the residents of Tshwane. And that is an example of how parties working together achieve outcomes for the benefit of residents by putting their personal politics aside. Leli qembu libe seliphakamise igama likadokotela uNasiphi Moya njengozongenela isikhundla, kanti ubesesho izinto eziseqhulwini kuyena. Le position, thina as a coalition, we saw i-significance yayo ngo-2021 before we got into council, and yacreatwa with the mind yobana xa nikwi-coalition funeka nibambisane, and ubambisana kuthetha into yoba yonke into izonika umntu oyi-one, abanye bangasebenzi. Amaqembu aphikisayo ngaphansi kwalo mkhandlu ophethwe amaqembu ahlukene athi i-Action SA ifuna ukuzicebisa ngalesi sikhundla. Udokotela uMoya uyakuphika lokho. Ndizabhatalwa ngale mali bekubhatalwa ngayo i-MMC, so akho budget that is needed extra. So I understand, as I said earlier, I understand their concerns, but I think it's going to be up to me and my colleagues to prove them wrong. Ozothatha lesikhundla uzokhethwa uma sekuhlezi umkhandlu ngolwesine.